Sanibonani, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Le imicabango yami ngokuthi kwenzakalani eZululand emhlazane sekushone uShaka. Ngoba uyambona uShaka ukuthi ibutho lakhe wayakha ibutho ley'nkabi ngempela, iy'nkabi ey'khokhelwayo ukuthi uma sezilwile zihlabane ukuthi yisikelwe umhlaba, yisikelwe iy'nkomo, yisikelwe abafazi, yisikelwe mhlambe ney'gqili. Kodwa uDingani ibutho lwakhe wayelakhe ngendlela ethi ayihluke kancane ngoba wakwazi ukubuyisa ondandwe eMozambique azohlala nabo. Kushuthi yena wayengenayo inxa nondwandwe ngoba uShaka umuntu oyenenxa nondwandwe ngoba ethi undwandwe. Okay, ngoba undwandwe ulokhu uSoshangane wayengaxabene noDingani, wayexabene noShaka efuna ikhanda likaShaka ngoba uShaka exabene nobaba wakhe uZwide bebangani abafazi ababili ukuthi usenza ngakhona akufanele anikeze uZwide abafazi ababili, usenza ngakhona walibela ukugoloza, egoloza nosisi bakhe ababili abadingakalayo ukuze kuhlanganiswe isizwe, kubunjwe isizwe ukuthi uZulu noNdwandwe babe into eyodwa. UZulu uNdwandwe wawumkhulu kunoZulu ukuthi sikwazi uZulu ukuthi siwenze ubemkhulu kodwa shuthi yena wakhetha amaMthetho. Shuthi mhlawumbe uZulu uzale nabantu bakaMthetho, kwakufanele azale nabantu bakaNdwandwe. Namanje-ke asazi ukuthi sagcina sibatholile yini abafazi bethu ababili. Shuthi yabona abafazi bethu ababili asibatholile kusenza ngakhona. UShaka ikhanda lethu esilifunayo kuShaka asikalitholi lathola uDingani. Shuthi uDingani wasiphuca igunya lokuphakama ngoShaka ukuthi simnqume ikhanda siyiy'ngane zikaShongane, kodwa kwakuthunywa yena ukhokho uSoshangane ukuthi akanqume ikhanda likaShaka emncane ena-13 years ngoba embona uZwide ukuthi uShaka uyinja yempi, akekho umuntu ongahlula uShaka ngempi, kufanele simbambe esana-13 years simbulale ngoba mase esekhulile uzoba inkinga. Yilowo umlando omncane nje phakathi kwaZwide noShaka. Yaliwa-ke impi yaseQoki, akusiyona yaseQoki, impi enkulu eyakwaliwa kuyona kulwa uZwide noShaka, kodwa uZwide akazange alwe noShaka directly, wamsikela uNomahlanjana nje ukuthi uNomahlanjana uyolida ibutho. Mase kusho uShaka alide elakaMthethwa-ke balwa-ke. Kodwa-ke lapho kuleyo mpi uShaka wenza into uGeneral uSun Tzu wama-China angayifuni ukuthi ngoba uZwide bagibela entabeni banyukela baye phezulu entabeni, oShaka babalandela entabeni benyuka beyogwaza abantu. Manje uma unyuka intaba uyogwaza umuntu ufike usukhathele imilenze angithi phezulu. Asazi ukuthi benzakalani-ke abantu bakaZulu noma mhlambe bagwazwa ngisho kuthiwa bawina kodwa bese begwaziwe abantu abaningi. Mhlampe ingakho kunesithembu-ke mhlawumbe ukuthi kube abantu besifazane babe namadoda amaningi ngoba basuke bazama ukunyuka intaba bagwazwa benyuka intaba benyuka intaba. Kulula ukugwaza umuntu enyuka intaba. So yileyo ndaba leyo, lowo mlando kaZulu ayikho into enhle engenako ukubulala. Ngizama ukuveza lokho ukuthi kunini enifuna ukuba amaZulu, kaZulu kuyabulawana, uyabuthwa ibutho ukhandiwe umbulali one way. Ngiyabonga.